Sanibonani bafethu, ngiyanibingelela egameni lenkosi, amen. Vosikhuleke on YouTube, Siphe Sihle Mpembe on Facebook. Bafethu, yazi lento engizoyikhuluma la, ngivukela manje njengoba ngiwokha nje lana, ukuthi ngeke nceka kaNkulunkulu sale suyiyeka lento oyenzayo, sale suyiyeka lento oyenzayo, because ngizwa feeling ethi kunezinto ezibuhlungu esizokwehlela iy'ngceku zikaNkulunkulu. uNkulunkulu ayekade eyibize kahle, kodwa mase efika ensimini zathatha i-advantage yabazalwane. Iyeke manje inceke lento yakho, zincenge mfethu, uyiyeke lento yokuthi uzolala nabazalwane obashumayezayo. Umshumayeza kanjani umuntu uphinde futhi ulale naye kanjani? Ulenza kanjani ucansi nomuntu uNkulunkulu athe mgade? Ungabe umgade ngempela lo muntu, noma wenzela i-show off, noma it's just because of money? Yabona nje umbuzo nje omkhulu ekufanele ubuze wona, umbuzo othi lento oyenza kulabantwana abasondezwe kuwe uNkulunkulu, and labantu abenza lezi zinto bane-grace yabantu ngaphandle nje ukuthi bathwele, ngoba nawe usazokhuluma futhi lo ukuthi yini lento oyenzayo ukuthi ushumayeze abantu ngoNkulunkulu ongamethembi wena. Angithi wena uyazi ukuthi uthemba imithi, wena uyazi ukuthi uthembe izinto zakho, ubashumayeza kanjani abantu ngoNkulunkulu ongamethembi? It's another day soyikhuluma leyo, kodwa namhlanje futhi ukhuluma lento ethi uyenza kanjani into yokuthi uNkulunkulu ethe kwethembile nge-grace yokuba nama-followers, if I can put it that way, noma ngasiwa ama-followers, kodwa kunabantu who are attracted to the anointing that God has given you. Wena bese uthola i-chance, usebenzise that of your advantage to fulfill your fleshly desires. How can you do that? How dare? Uyenza kanjani into enjalo? Now nginalo mbuzo-ke othi lento oyenza ey'nganeni zabantu uNkulunkulu awethembe ngazo, ungakujabulela yini? Ngoba abanye beni bazele futhi bazele amantombazane, and angazi kwenzeka kanjani. Labantu abazele amantombazane abenza lezi zinto bawathanda amantombazane abo, ama-daughters wabo, amadodakazi abo abawazele, they love them. Kodwa at the same time they are able to perform that of which is wrong and the sin. Asikho isono esikhulu kunesinye, kodwa ayikho futhi into ebuhlungu njengokuthi wenze into ongeke uthande ukuthi yenziwe kuwe. Uyabona, kubalulekile ukuthi uma uzothatha nje step sokuthi khona into oyenzayo ubheke ukuthi lento oyenzayo uzothanda yini ukuthi yenziwe kuwe. Manje-ke ngisho lento ethi ngiyacela umuntu kaNkulunkulu, manje I'm walking and uNkulunkulu is dropping this in my mind. Iyeke lento oyenzayo, iyekele mfethu lento oyenzayo yokwenza ucansi nabantwana bakaNkulunkulu. Abazali abanye bathembe wena njengomfundisi ukuthi uzolungisa lezi ngane, uthi ungezwe nje ukuthi le ngane mhlambe ibingaphethe kahle, ibinjani, bese uthatha advantage ukuthi shuthi nakuwe izokwenza leyo nto leyo. Yabona iBhayibheli lithi ungabi inceka kaNkulunkulu uma ungenayo i-self control. Ngamanye amazwi uma uzizwa ukuthi-ke i-self control ayikho kuwe, kubalulekile ukuthi uvele uyohlala phansi nawe, ukhulume nawe, umcele uNkulunkulu ukuthi akakusize ube ne-self control. Awukwazi ukuphatha abantu i-self control inayo, awukwazi ukuphatha abantu ukuhluleka ukuzikhuza, ngoba lento yenza kubantu izokwenziwa nakuwe futhi. Kubaluleke kabi ukuthi uma uyinceku kaNkulunkulu iyekele manje lento oyenzayo. Yabona into yokuthi ulale nje nabafazi babantu lapho esontweni lakho, iyeke mfowethu, ngiyacela ngobubele bukaKristu, amen.